emakhaya uma Khosi Umdlalo osele likhuluma naye kanti bakithi ngokusebenza ngilaphaya ePietermaritzburg bakithi endaweni yaseMaqonqo. Okay, namhlanje ngicela nje ukuninamukela nonke njengenjwayelo bakithi ngithi nginani phakathi kwaleli khaya nihlale phansi ninethezeke bakithi. Ngiyathemba ukuthi bakithi enizoqhamuka nako namhlanje noma sizokhuluma khona ozophuma efumbethe okuthize noma khona ozosizakala osukini la namhlanje. Ngicela ke bakithi ukuthi ningakhohle ukuthi ni-subscribe niphinde futhi nithene on ama notifications ukuze njalo uma ngabe kukhona ivideo phela esithe sayiqopha nawe uzokwazi ukuthi bese sifinyelela kuwena ke bakithi. Ngiyacela nje kakhulukazi abaqala ukubona leli page lethu ukuthi hayibo ningakhohle bakithi ukuthi ni-subscribe ni-like nithene on ama notifications bakithi. Okay, namhlanje bakithi sizohlaziya amanye amaphupho okuthola ukuthi aloku eqhamuka njalo bebuza ukuthi awugogo ngabe kusho ukuthini ukuthi gogo ngabe kusho ukuthini. Kodwa namhlanje sizochaza iphupho elilodwa kodwa bese sihlukanisa ngendlela eziningi ngendlela zokwenzeka. Ukuthola ukuthi umuntu uyasho ukuthi hayi mina ngiyiphuphile imoto kodwa bekwenzeka kanje, mina ngiyiphuphile imoto kodwa bekwenzeka kanje. Ngicabanga ukuthi iyazwakala uma ngabe ngibeka kanjalo. Okay, namhlanje ke bakithi sizokhuluma ngephupho lemoto. Kwathula ukuthi umuntu osisikhathi ngiyiphupha mina imoto iyashayisa. Uma ngabe uphupha imoto nje ishayisa nje akusilona iphupho elihlelelo, ngoba kungasho ukuthi khona lo muntu wena osuke ecabangelo kubi. Angithi abona khona lo muntu osuke ekufiselo okubi. Kwesinye isikhathi uthola ukuthi umuntu uzozathatha izinyathelo, ingakho abantu abadala abazothi noma sebekuvezele bakuvezele ngemoto kodwa manje imoto ishayisa, akukhomba ukuthi khona inkinga esuke iza endleleni yakho noma kusuke kukhona okuthize okubi okusuke kuza endleleni yakho. Kodwa nje uphupha imoto ishayisa akusiyona into enhle bakithi. Okay, kwesinye isikhathi kuyenzeka ukuthola ukuthi umuntu athi mina yeyigogo imoto ngiyiphuphile kodwa bengigingqika nayo imoto noma ngiyibonile imoto yami mhlambe igingqika iyolahleka le phansi bakithi. Uma ngabe kunjalo kubi kakhulu, ngoba ukugingqika nje kwemoto kusho ukugadlwa ngemithi emibi kakhulu. So akulona iphupho lelo bakithi engathi iphupho ongaliziba uma ngabe uke waliphupha, ngoba lishinkinga enkulu esuke iza endleleni yakho. Ukugingqika nje kwemoto bakithi usuke ugadlwa ngemithi emibi isikhathi esiningi. Kodwa ke singekubalekele ukuthi kwesinye isikhathi kuyenzeka uphupha imoto igingqike kodwa uthola ukuthi asikho isandla somuntu, uthola ukuthi akekho umuntu okugadla ngemithi emibi nje. Uthola ukuthi ulaka lwabantu abadala. Manje wena uzovezela mhlawumbe ulindele wena umlilo, uma ngabe ulaka abantu abadala ulindele amanzi ashisayo, zonke lezi zinto esuke zikhomba ulaka labaphansi. Kanti wena bese uvezela imoto igingqika uzitshela ukuthi khona umuntu ogangayo noma khona umuntu okugadla. Kanti cha, akungeve umuntu okugadla kodwa ulaka labantu abadala osuke luze endleleni yakho, lisuke vele selikhona njengoba imoto sigingqika sekuvela abantu abadala sekukhona ulaka khona okusuke sekuyinto osuke kuvezana ukuthi kufanele uzame ukuthi uyisukumele, uzame ukubhula leyo nkinga, ngoba kusuke lukhulu osuke liluza empilweni yakho. So ziningi inkinga kahle kahle ezisuke zizokulandela ngokuphupha kwakho lo moto igingqike. Ngenzeka abantu abadala noma ngenxa yokuthi vele khona ubuthakathi obusuke bukhona ubusuke benziwa kuwena. Okay, kuyenzeka futhi kwesinye isikhathi mayelana nemoto uthola ukuthi uphupha umuntu uyayishayela imoto yakho kodwa manje uyishayela nje kahle azikho inkinga bakithi. Lokho kungenzeka ukuthi isikhathi uphupha kanjalo nje uyakhonjisa ukuthi mhlambe loyo muntu uyafisa ukuba secathulweni zakho, uyafisa na ukuba wena uyafisa into wena onayo. Angithi abo so alukho lubi kangako ngoba nje isuke ihamba kahle, suke kuzifiso zakhe nemicabango. Angithi abona bese kuzoba nalomuntu ozothi kwesinye isikhathi yazi ngiphupha imoto yami ishayela usibani bani kodwa manje uthe mayishayela usibani bani wayishayisa imoto yami. Angithi abona lapho sekuyakhomba ukuthi lo muntu ushayela imoto yakho waqeda yashayisa imoto yakho, kunemicabango emibi ngawo, kunemicabango engalungile, khona ungafiseli okuhle njengoba ekwaze ukushayisa imoto. Noma singayibeka ngendlela yokuthi kuyenzeka kukhomba ukuthi khona inkinga wena ozongena kuyona kodwa ungena kule nkinga nje izobe isuka ngaye. Angithi yabona
ushayisa imoto yakho nje khona inkinga wena ozongena kuyona kwenzeka kube mhlambe ezinye izinto kodwa khona lento ezofaka yena wena kodwa bese uba senkingeni kakhulu kube khona la kuzomosheka khona izinto zakho wena kodwa ngenxa yalowa muntu akazi noma iyazwakala yini uma ngabe ngibeka njenganalelo nalo futhi iphupho ekufuneka libhekisise kakhulu umuntu mengabe kumphuphe eshayela imoto yakho kodwa futhi yashayisa akulona iphupho fulele ngathi lizibe lizame nje kulifakela ngempela izibuko zami kulibhekisisa ngempela ngoba lizothanda ukuthi kuzo okuba empilweni yakho uma ngabe kuzokwenzeka kanjalo. Okay, kenza ke bakithi imoto ihambile kahle ithola ukuthi idrive nguwena mnini wayo cha kwesinye isikhathi imoto mengabe ihambela kanjalo kusho ukuthi khona okuhle okuzayo empilweni yakho kuyasho ukuthi izinto futhi empilweni yakho leso sikhathi cha zizoma kahle noma zihamba kahle ngoba imoto kuyidriver nje kahle izihambela kahle emgaqweni. Okay, kwenzeke kwesinye isikhathi ke uthi enene uyaphupha kodwa manje uphuphe imoto kodwa manje ayigijimeli ukuthi akube kuhle uthi hayi imoto nje ivesa le bithi shwi noma gijima ngendlela esimanga ngendlela engalawuleki. Okay, lokho kungabika ukuthi izinto zakho ziyagijima noma zizoshesha izinto zakho kodwa futhi zishesha nje kungenzeka kusho kuhle kodwa futhi kubuye kusho kubi ngoba kusho ukuthi izinto ezenzeka la empilweni yakho zizoshesha ngokuhle kodwa bese kuba into edlulayo ngendlela imoto wena okade uyigibele ekade igijima ngakhona kusho into esheshayo kodwa futhi iyadlula angithi yabona ngoba ebingahambi kahle ibigijima kakhulu ngendlela ukuthi imoto cha iyagijima nayo kodwa le moto ayisawulawuleki ngendlela noma isigijima ngesivinini esisikhulu kakhulu ukushesha kwezinto zakho ukuthi zizoshesha kushesha kodwa bese kuba into edlulayo bakithi. Okay, athi omunye ayi mina imoto bengiyigibela impela kodwa hayi bingafuni ukunyuka into abekade ngiyigibeli bisentabeni nje impela eshona phezulu. Okay, uma ngabe uzophupha iphupho elifana nalelo bakithi kodwa manje drive imoto kodwa ibheke phezulu kusho kunzima bakithi osazobhekana nabo empilweni cha kona uyahamba impela izinto ziyahamba kodwa kunezinto empilweni yakho ezizoba nzima ezingezoba lula njengoba nawe bekutshengisa kunyukela kodwa futhi esinye isikhathi ke kube kuhle makuthola ukuthi uthele noma unyukela wazigcina usuzibona ukuthi hayi ngigcine sengifinyelele phezulu okusho ukuthi noma ngabe yini osuke ubhekene nayo ngaleso sikhathi empilweni yakho usuke uzokwazi ukuthi wena bese uyayinqoba leyo noma ngabe yimpi noma ngabe ubhekene nazo emsebenzini ngoba kwesinye isikhathi kuyenzeka uthola ukuthi uyasebenza kodwa futhi bese uphupha ugibela imoto eshona phezulu ngoba ukuthola ukuthi kambe emsebenzini usuvela unenkinga kodwa manje uyiphupha eshona phezulu imoto bese ifika igcina ifinyelele phezulu okukhomba ukuthi noma ngabe yini ubhekene nazo noma ngabe iziphi inkinga osuke ubhekene nazo ngaleso sikhathi uzogcina ukwazile ukuzinqoba ke kube kubi ukuthi imoto ishona phezulu kodwa manje lokho ihlehlele emuva igcina ingasafikile phezulu ngoba kahle kahle sokukhonja usempilweni yakho uzonoma uzama ukuya phambili kunezinto ezoloke zikudonsela zikubuyisele emuva njalo mothi yaphambili kunezinto ezoloke zikudonsela zikubuyisele emuva impilo yakho ingakwazi ukuya phambili kahle. Abantu abadala basuke bezama ukuxwayisa noma befuna ukutshengisa lapho okusuke kufunakala ukuthi wena usukume ufuna ukuthi ayibo ngabe kwenze njani ngabe kudalwa yini ngenxa yokulandela izibonakaliso zakho bakithi. Ngicabanga ukuthi ukuzwakele ngendlela bengibika ngayo sichaza amaphupho lokho bewabuza abantu mayelana nezimoto bakithi. Ngathamba ke namhlanje izophinda futhi ibonane ngokuzayo khona othe wathola ukuthize khona futhi ezosizakala ngicela ukuyivala lapho namhlanje.